Ake ngenze le video bafowethu eqinisweni. Igcokama elisha iqhawe. Igcokama elisha inkunzi. Umthandeni Manqele. Uliqhawe nje bafowethu. Si Blue Nation into esingasoze futhi sayiphika leyo. Ngiyenza le video ngaphandle kokummatanisa. Ngaphandle nje kokummatanisa. Umthandeni uyinkunzi la uMaskandi. Umthandeni okaManqele Skova. Udunu Ntontsola. Asuka igcokama elisha. Umbhemi loya iqhawe leyo. Inkosi futhi yoMaskandi. Ya, uma Red Nation kuyinkosi nje yoMaskandi bafowethu. Kuyingqongqo. Ya. Igcokama elisha uliqhawe mfowethu. Uyingqongqo. Ake sikubongele ngeParis. Le-album nje yakho nje yonke leya. Ake sikubongele mfowethu. Imnandi. Ya. Album yakho le neParis mfowethu oyikhiphe ngo-2023. Imnandi le album yakho. Siphinde sikushayele izandla nangobuhlakani bokuthi ungayikhiphi indaba eyiphika ngoDisemba ngoba yayizodisturba leya album emnandi kanje. Mina Gcokama elisha umusic wakho ngiyawudlala futhi hayi kancane. Uyabona? Ngiyawudlala umusic wakho.